Eh Siyanibingelela abalaleli beJozi FM, obingelelayo uMtimande uZoza wakwaShongwe, usomlando. Namhlanje sinethulela umlando wabakwaMhlongo abaselangeni. Abaselangeni-ke laba esinye sey'bongo ey'nkulu, esinye sezizwe ey'nkulu ey'hlonishwayo kubeNguni nasesizweni samaZulu. Singezinye zey'bongo esingathi ziyinsika yesizwe samaZulu ngoba kukulesibongo lapho okwazalwa khona umbumbi wesizwe, iqhawe, ingwazi ilona iSilo uShaka kaSenzangakhona, iSilo sakwaDukuza, umbumbi wesizwe. AbaseLangeni-ke abakwaMhlongo kuyavela ukuthi badabuka enhla noGondwane, izwekazi lethu leli i-Afrika. Ngesimanga-ke sofuduko-ke bafuduka bafuduka baze bafika kuleli laseMzansi. Baqhamuka ngasokhalweni lwasebuThonga laphaya kuleziya ndawo zakoManguzi. Isizwe-ke nombuso waseLangani wawunamakhosi angamakhosana ezindlu, namakhosi akhonze ngesihle ngokucela indawo yokwakha kusona isizwe saseLangeni. Noma abaseLangeni babaziwa ngokwelapha nemithi kakhulu yempi futhi nangokwenkolo, okuyinkolo yokuqala okuwukukhonza ilanga njengomsuka wempilo nomthombo wamandla empilo. Umlando-ke ngokolibo usukhunjulwa kusukela kuMaqamade obuye aziwe ngokuthi uSililo. Nokukholakala ukuthi bathi uma befika kule ndawo yaseMhlathuze babe beholwa nguyena. Ufuduko lwabo-ke lolu njengoba sisho nje ukuthi babefuduka-ke ziningi izinto ezaziyimbangela yalo. Okunye kwakuyizimpi kanye nokufuna amadlelo aluhlaza emfuyo ney'ndawo zokulima. USililo-ke njengenkosi wathi uma ekhothama walandelwa inkosi uNgqeshe obuye aziwe ngokuthi uSoyengwase. USoyengwase kaSililo kuye kube nendida-ke ngomlando wakhe kosomlando ngoba abanye baye bacabanga ukuthi-ke na uNqeshe uSoyengwase uzalwa uLigoloza kaMnyambane kaMatalatala uDlamini wokuqala. Kodwa-ke okungakulona iqiniso lokho ngoba mase bewuxoxa kahle abadala baseLangeni, omkhulu baseLangeni bakubeka kucace ukuthi uLigoloza kaMnyambane wayekhona futhi nguyena owayemdala kwababeka inkosi uMhlongo kaNqeshe kaSililo esihlalweni sobukhosi boselwa baseLangeni. Ngokomlando wezindlu nokukleliswa kwazo eLangeni, indlu kaLigoloza indlu encane eLangeni eyayinobukhosi nezwe elingaphansi kwesizwe esikhulu saseLangeni. Le ndlu ngezinkinga zesizwe igcine isibizwa ngokuthi eyakwaMagwaza. Elangeni-ke eMhlathuze emva kwenkosi uNqeshe kubuse inkosi uMhlongo obebongwa kuthiwe ukhula Dlomo engani basalibele emalangeni, Dlomo omkhulu waseMhlathuze. Inkosi uMhlongo-ke yona kuyavela kucace yabe ingendala emadodaneni kayise uNqeshe uSeyengwase, kepha wabe ezalwa endlini yaseQadi okuyindlu yesithathu. Inkosana kwabe kunguMjumbu kaNqeshe. Kodwa-ke kusho ukuthi ngey'zathu ey'thile kodwa inkosana kwagcina kuba nguMhlongo. Inkosi uMhlongo yona yalandelwa inkosi uMbhengi obuye aziwe ngokudumileyo ngokuthi uBhebhe, uBhebhe wenguge ekubuseni isizwe saseLangeni. Naye inkosi uMbhengi wabe engemdala emadodaneni kayise, kepha inkosana yenkosi uMhlongo kwabe kuwuNcumela, uNcumela kaMhlongo wayebongwa kuthiwe Lubhangu, Lubhangu, Lubhangu olukhulu olungangamagebeshe. Nendlu yenkosana uNcumela yabe inabo ubukhosi nezwe izwe liyiphakelo lakwabo njengenkosana yendlu. Kepha ubukhosi obukhulu besizwe babusengugeni kwinkosi uMbhengi, uMbhengi wenguge. Emva kokushona, emva kokukhothama kwenkosi uMbhengi, kuye kwasala iy'nxushunxushu zombuso nendlunkulu yesizwe saseLangeni, nokwaholela ekutheni kuqale kubambe inkosi uNxazonke kaMbhengi, nokwakhishwa, nokwathi ngokuhamba kwesikhathi wabuye wakhishwa uNxazonke ubukhosi banikwa uMakhedama kaMgabhi kaMbhengi kaMhlongo, nowagcina ephuma naye futhi baphinde babuyiselwa kulo kwakuqalwe kuyena uNxazonke. Ubukhosi-ke bagcina buphethwe iyona inkosi uNxazonke kaMbhengi kaMhlongo. Sizoke sime-ke lapha balaleli ngomlando wabaseLangeni. Sesoqhubeka ngokuzwayo-ke sizwe ukuthi kwakuyini eyayenza ukuthi ubukhosi buthi bunikwe uNxazonke bubuye buthathwe futhi bunikwe uMakhedama nokuthi bagcina bubuyele kanjani kuNxazonke. Sizoke senabe kakhulu lapho. Sisethembe-ke ukuthi emthonjeni yethu yaseLangeni sizothola konke nje nobudlelwano obabukhona kuso isizwe saseLangeni kanye nomshana wabo owaduma izwe lonke nomhlaba wonke, iSilo sakwaDukuza, umbumbi wesizwe. Siyathemba sizothola okuningi okunonileyo ngokuzayo. Ake yiguqe lapho kwamanje balaleli beJozi FM, sibonge. Yibo-ke laba abaseLangeni oNjomane kaMgabhi, oKhulamini, oNjomane eyaduka iminyakanyaka yaze yabuya ngowesikhombisa, yabuya isithwele isibhuzazana. Siyabonga.